Kunodaba laphana belikhulunywa last week lukhulunywa ku-Facebook nama-newspaper alikhavile lo daba lolo. Nathi la kwi-Indofast Futhi TV siye sakhuluma ngalelo daba lolo, sifunda nje enye yama-article ebekhona lapha online. Kodwa Isolezwe lubhalile futhi ngalelo daba lolo oluthi kuvele okusha ngokuboshwa kukaDlubheke, intatheli yaSolezwe ngempela sonto. Right. Lo daba sothi ukulibheka kancane sithi ukufunda sibone ukuthi luqukethe ini. Bathi lapha uDlubheke ozofaka isicelo sebheyili enkantolo yemantshi yaseNquthu Msombuluko. Kuyocaca uMsombuluko ngekusasa lomculi kamaskandi uBukelani Dlubheke Khuzwayo njengoba ezofaka isicelo sebheyili enkantolo yemantshi yaseNquthu. Lo mculi wodumo lengoma ethi impi yamatekisi ubevele kule nkantolo ngoMsombuluko ngamacala amabili okubulala, amanye amabili okuzama ukubulala. Isolezwe ngempela sonto lathola ukuthi uDlubheke wazinikela yena emaphoyiseni aseDurban North ngoLwesihlanu olwedlule, njengoba eswelenywe indlebe ngokuthi uphiwo lwamaphoyisa i-NIU lumfuna phansi phezulu. Uthungathwa nje uDlubheke amaphoyisa aseGauteng abekade edubule abulala uZamani Ngila Ximba waseQhudeni esigamekweni esenzeka eDuduza eKuhuruleni ngoLwesine eledlule ngo-12 ebusuku. UXimba ubesolwa ngokubhuqabhuqa ngenhlamvu abantu okukhona kubo noyilungu elimele inkatha ePhalamende, uMnumzane Khethamabala Petros Sithole oneminyaka engu-67. uSithole wabulawa ngokudutshulwa ehostela ibuya futhi eKatlehong ngoMeyi eyokhuza ukubulalana kwabantu baseQhudeni. Ekuqaleni kwesonto isitatimende samaphoyisa KwaZulu-Natal sithe ukuboshwa kwaDlubheke kumayelana nesigameko esenzeka ngoNovemba 12 ngonyaka ka-2023 sokuhlaselwa kwamadoda amane akwaSithole eQhudeni ayesemotweni emhlophe eliqhamukisa entinini eBabananga elibangise emakhaya. Ngesikhathi edlula eMpukunyoni kusolwa ukuthi avinjwa umsolwa ababekhuluma naye ngesikhathi besendleleni. Ngesikhathi imoto eyizokuma umsolwa waqala wavula ngenhlamvu ebhekise kubagili, kwathi umshayeli mehluleka kulawula imoto yagcina seyiphaphalaza. Siqhuba isitatimende sithe abagili ababili basindiswa ukubaleka endaweni yesigameko, kwathi abanye bagcina bedlulile emhlabeni ngenxa yokulimala kabi. Kwenzeka nje lokhu uDlubheke ubesanda kuveza ukuthi usephilisa wenyamazana ngenxa yokubona engaphephile. Le nsizwa yakhala ngokudeze iyamaniswa nesigameko zokubulawa kwabantu kokunye ize iboshwe, kodwa kungenzeki igcine ibekwe icala. Ekhuluma kwi-Clean Governance podcast, uDlubheke wasolwa abantu bangakubo ukuthi bamqhatha nabaseMsinga naseThembiso. Uthe useke wakhala amasongo asigonyela ngoba esola ekubulaweni kwabantu abangaphezu kwe-10. Echaza wathi udaba lwaqala ngo-October 2023 njengoba esefika kulesi sinqumo. Sasihleli nje esitolo siziphuzela, mina ngumuntu obuye azishayele utshwaleni, sasiphuza negenge yakhona endaweni nomzala. Sasila ku-5 siphuza etafuleni lethu. Kwangena ucingo ngabo-6 ntambama. Uthe kukhona washaya ucingo wathi akuvalwe isitolo futhi kutshelwa yena noLolo Sibiya ukuba basuke ngoba bazohlasela. Uqhube wathi wahamba noSibiya kodwa wangaya ekhaya, kwathi uSibiya waya kubo ngoba wayefuna ukuyolala ekhaya. Wathi uma engena ebaleni zasuka iziduma, wathi edutshulwa lapho uSibiya wabaleka wangena endlini kwabulawa umkakhe nezingane zakhe ezimbili ngokulamana kwazo. uDlubheke uthe uSibiya wasinda kuleso sibhicongo. Uthe emuva kwesonto kwathiwa nguye owaletha abantu abavala ngehlahla emndenini kaSibiya, okuyilapho kuqale khona inkinga kwanqulu ngoba kwalimala kwashona abantu abawu-11. Kulaba abantu abawu-11 ngumzala kuphela engingabalwanga ukuthi ubulawe yini. Bonke laba bantu kwakuhlangene amadoda endawo athize akhanda lento ukuthi yonke lento ayifuculelwe kwaKhuzwayo. Wathi wakhonjwa ngomunye ebusweni kwathiwa nguye uDlubheke obulala izingane. Ngenhlahla leyo amaphoyisa azibamba zonke izigebengu ezibulale lezo zingane. Aliveli nangumfanto igama lami kulezi zigebengu. Omunye wawo segwetshiwe, abanye basamba icala. Uthe nakuba kunjalo kusathiwa nguye owabulala laba bantu
kangangoba sekuhlaselwe kubo amahlandla amaningi kwaze kwadutshulwa noyise uShobeni Khuzwayo wezingane zoma futhi kwashiswa imoto. uHlubheke wathi ngolunye usuku evakashele abafowabo eVosloorus eGauteng wahlaselwa ngabantu bangakubo angaxabene nakodwa wasinda ukulambisa. Babuya sebengibamba ngamaphoyisa khona lapho. Bangixoba namaphoyisa kwajika ilanga. Amaphoyisa ayengithathe ngecala ukuthi ngabulala omunye umuntu wakwaNgcobo. Ngathi lo muntu ngangizwana naye kodwa wabulawa ngiseMobeni Heights eThekwini. Wathi waboshwa wagqunywa izinyanga ezintathu esitokisini saseBoksburg. Uthe akugcinanga lapho kodwa kwabuye kwafika amaphoyisa namanye amacala asethembiswa waboshwa wadedela. Yize udlame lakwaNgqulu selwakhuza kodwa uthe kusolokhu kukhonjwa yena uma kufa umuntu njengababulawe eFaraday. Wathi usebuye wakhonjwa ekubulaweni kukaSithole ehostela ebuya futhi eKatlehong kangangoba amaphoyisa asekahlasela epulazini likayise kanjalo nakubo ngoba emsola ngokuba ufihle omunye umsolo. Wathi nakulesigameko ubhecwa ngobende senzeka yena eyozingela eMpumalanga futhi unobufakazi. Iphetha kanjalo-ke indaba laphana ebhalwe kuphi kwiSolezwe. Right, zijulile lezi ndaba. Life inzima bafethu. Uma ngaze ubhekana nobunzima empilweni usuke ungakayazi impilo inzima kakhulu. Iyi-challenge lento eyenzeka kuwo. Umfowabo uNdini uHlubheke lento ngokade eyixoxa nje eyiveza nako-live ekhuluma. Abantu abaningi mhlawumbe bebengayithathi ngendlela le eyiyona. Njengoba sisemaphepheni sikhulunywa sekuvela nezindaba kanje usuyabona ukuthi insizwa yakwaKhuzwayo ngempela ikwenye inselelo enkulu kakhulu. Asazi kwenzakalani, asiqondi ukuthi udaba luhamba luya kuphi luzophelaphi kodwa khona ikhona into eyi-challenge, ikhona into eyinselela, ikhona into eyenzakalayo ethize. Either leyo nto leyo iyaphenjwa or ayiphembwa asazi kodwa khona into eqhubakalayo. Thina njengabantu nje ababukela kude esingazi lutho okwethu nje ukuthi sibuke isimo siqhubeka kanjani until siphethe nje siphetha ngayo. Kodwa le nsizwa kaHlubheke engathi ngaqina idola angazi iy'nselo ey'ngaka uzobhekana nazo kanjani. Hhayi kodwa engathi ngathola amandla ukuthi ilwe kakhulu ngoba yona isilwile vele kodwa-ke lokhu iqhubeka into imembatha ngendlela imembatha ngayo. Okuwumculi kamaskandi-ke uHlubheke ucokahla kakhulu and ebesalindele olukhulu kuye kodwa-ke lezi zinto lezi azizinhle sizwa ngizela ungiphindile. Iy'nkulumo ey'kanje nokukhuluma kanje akukuhle. Nawe sebekile ey'hlangene kuzona zonke into ezizakalayo kodwa-ke udaba uma selisenkantolo uma uthi usenkantolo ngampela sekuyozwakala ukuthi kuhamba kanjani. Thina sobe sikhona nje sizofunda lawo ma-article ukuthi akhuluma athini. Awukho nje thina umbono mhlawumbe ukuthi sithathe isayidi ukuveza nje lokho ukuthi indoda ayiqine ithola amandla. Uma nje ukuthi iy'nselelo lezi zizomkhipha okholweni aqine nje kakhulu. Iqiniso lohleli vele and futhi lomkhululo umuntu iqiniso ilokho nje kungakusho kodwa siyibamba lapha-ke le ndaba thola lapho kwiSolezwe Siyindofa Soweto TV. Sibonga ithuba nabo bonke abantu abakwazi ukubuka kuze kufikela salahle. Ngiyabonga.